Asibingelele kuba bukeli be-Transformation Live. Mhlawumbe umuntu ngaphambi ukuthi aqale indaba eziningi esibhalayo nesikhulumayo empeleni sikhuluma zonke indaba ezithinta abantu besilisa, ezithinta abantu besifazane kakhulu azama relationship. Kodwa eziningi ezisuke ezishaqisa ezisuke ezithinta abantu besifazane. Ngike ngibona nje masikade sibhalile indaba ku Facebook ethinta umuntu wesifazane. Ebese abantu bemsola umuntu wesifazane beze bethi abanye kade wasanikhuzwa abantu besifazane, kade kwasanikhuzwa ngabantu besilisa, kade kwase yabo uthola ukuthi abantu bazomthuka lo muntu wesifazane esikhuluma ngaye. Abanye nje baze bengithinta eceleni bethi hayi ngiyabonga mfethu ngokuthi ungishare lo daba lwami, kodwa ngicela ukuthi ulususe ngenxa ukuthi labantu sebem-attack kanti mhla into isiqondene nawe awuboni, mhla into isiqondene nawe awuboni lutho. Khona olunye udaba engizonitshena lona engilithunyelelwe ngomunye usisi olokhu waqala ukusilandela la ku Facebook cishe ngo-2020. Begxeka iziboshwa kodwa namhlanje lo sisi lo uthandana nesiboshwa singaphakathi, but ngizokhuluma ngalo. Uthandana nesiboshwa, kade ngibuza ukuthi yini angayiphatha maye ngijobe ejele sencome lesisiboshwa. Siyamhlanyisa mangikhuluma naye indaba ukuthi yini indaba uhlanyiswe umuntu ongaphakathi ngoba sesichaze kakhulu uthi nje ngiyamthanda. So ngeke lo umuntu umgxeke ngoba ungena into enayazi, kodwa ngizobe ngikhuluma ngalokho. Kunodaba lo sisi wase Push-Upstein wakwamabase Push-Upstein. Sisanda kulibhala ku Facebook, isihloko salo sithi usizi lwentokazi kwamaphumulo ePush-Upstein eyaphunyuka kangaka ukuthi ingane yayo ukuthi ilalwe inyoka. Yaphunyuka nje kancane sekuvalwa amehlo ukuthi ingane yayo ilalwe inyoka yendoda yayo yangaphandle, indoda yangaphandle. So ngithema ngibhala lolu daba ku Facebook, abantu abaningi bagxeka lo sisi ukuthi hayi kade kwasanikhuzwa, uyabona into eyingozi mayisuka iza iyinhla kulula ukuthi uyibone, especially nje kuma relationship ngoba sonke mawuqhamuka entombini uzoshela. Akekho umuntu ofika entombini athi njoba ngikushela njalo nkosazane ngenzela ukuthi ekugcineni kwenze ku1 no2 no3 omubi. Cha, akekho. Ngifuna ulalelisise kahle lolu daba uzubone na ukuthi kokunye esisuke sithi sixwayisa ngakho abantu, okunye kuqhamuka sekunembala emihle nje kungalula ukuthi umuntu akubone ukuthi lokhu kuyingozi. Le ntokazi ngo-2009 ngoFebruary nje 2009 yayitohoza lapha eThekwini eMtateni lapha ngasePoint. Kunendawo lapha ya ngasePaki nje ngase John Ross ngale ekupheleni kaStenga Street. Njengoba uStenga Street udlula nje la ezansi ko Moses Mabhida uziyophelela lezansi ngasePoint. Ngangatohoza ke go 5 lapha eShed lapha ngangatohoza khona. Kunamaphoyisa ahlala nje lapho, mawungena udlule emaphoyiseni nomsuphuma ePoint nje eShed lapha ezansi. Sasitohoza thina ke emkhunjini edimeleni. Kunemkhumbi ela ehlisa imoto la ngasekuqaleni eyilayisha kakhulu imoto ngalezi ayikhathi. Le ntombazane yayitohoza khona ke lengikhuluma ngayo kwamabasa. Ithi le ntombazane mayitohoza lapha ya njalo ngelunch yayiphumiza egarage, khona igarage elila ngase kuphele nje komgwaqo kuno Pick n Pay lapho bese kuba egarage eli engine kuStenga Street nje kugcineni kwawo lezansi usuzongena eMtateni. Ithi ke le ntokazi kwakuthi makuyilunch mayengasiphethe isikhaftini yayiphuma ize kuleli garage ifika ithenga uphaya njalo nje mayengasiphethe isikhaftini. Misiphethe
mayisiphethe isikhaftini yayingezi kuleli garage kodwa isikhathi esiningi nje yayiza kule garage lelo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi isiphethe isikhaftini kodwa isidle ekseni makuthi 12 ebese iza la igarage izothenga uphaya. 2009 nje February. Ihlala eMlazi le ntombazane futhi yayigibela isitimela noma igibela amatekisi mayize emsebenzini. Ihlala eMlazi kwaGG. Kodwa ekhaya kubo ise push up steam. Lapha eMlazi emqashweni la ihlala khona ihlala nengane yayo ina 3-4 years. 3 to 4 years. Ithi ke lentokazi kwathi ngelinye ilanga nje ngawo February ithi yathi iphuma kwakumhla ka16 February 2009. Ithi lentokazi yathi mayiphuma nje eminyango wegarage yasihlangana nensizwa kulezi insizwa zangaphandle insizwa nje zikhulile ke lezi insizwa zangaphandle abafuthi laba kwamanye amazwe Nigeria, Zimbabwe abanye bawo banomzimba. Uthi wahlangana na egarage wayesembingelela. Uthi lo sisi wavuma wayesethi lo bhuti uyazi ukuthi sengikubona ngazi noma okwesithathu uzothenga uphaya la egarage. Uthi lo sisi uthi wayesehleka nje. Yesi imbingelela lensizwa yesichaza lensizwa yesimbuza na uthi ubani okwabani yabona. Bakhuluma wayesephuma lo sisi wayesehamba lo sisi. Nayo lensizwa yayisingena egarage yayisiphuma yayisizongena emotweni wayibona lo sisi okokuqala ngelanga lokuqala lo sisi akayibonanga ngoba bephambana eminyango wayiphuma lo sisi yona izongena yayisimtshena ukuthi hayi imbonile nayizolo cathi yathi simbona okwesithathu angazi noma imbona ngayizolo nakuthangeni angakuthangeni kodwa yayisimbona okwesithathu ezothenga uphaya. So bakhuluma ke washo lo sisi mayimbuza lensizwa ukuthi hayi inkosazane yakho bayisibongo. Hayi ngokwamabaso epush up steam ngihlala eMlazi kwaGG but ngisebenza la eMtateni la wakhomba nje kuseduze. Ithi lensizwa hayi no ayikhinkinga bese ingena esitolo lensizwa aphume lo sisi ahambe. Bese ukuthi nangakusasa lo sisi aphinda abuye eze la izothenga uphaya ngo12 emini ngelantshi yakhe. Bese lensizwa bese ayifica isimile egarage lo sisi lensizwa. Imile nje semotweni yayo. Bayiqhamuka lo sisi bese iphuma lentokazi. Mayiqhamuka lo sisi bese iphuma lensizwa. Iphuma emhlangabeze imbingelele. Uhamba yedwa lo sisi kodwa ngelinye ilanga mayeze la igarage uke hambe namantombazana asebenza nawo noma nomfana nje asebenza nawo makuthi bahambisene beze lunchini. Uthi lo sisi mayifika ke ngakusasa hawu nayi lensizwe isuke emotweni yayiza kuyena usisi. Ifika ithi hawu usobuyile. Ethi lo sisi hayi ngibuyile. Ithi lensizwe uzothenga uphaya ethi yebo. Hayi bese bexoxa ayincome lo bhuti lentokazi ukuthi ayinhle nani ebese ithenge lo phaya abawu5 eyithenge lo phaya abawu5 lo bhuti lentokazi ayinikeza inhle nje igqoke ugqoke imdansane yokusebenza yafaka ne-reflector vest kodwa uyabona lo muntu mayesengene ezintweni zakhe waswenka kahle muhle umikahle uright. Ithi ke lentokazi yayingisendela ke nezithombe zayo isasebenza lapha ya ayisasebenzi khona nje manje. Ithi ke lentokazi bese thi lo bhuti ngicela ukukuthengela mina ophaya ithenga ophaya abawu5 lo bhuti ayinike lentokazi athi nabo ophaya. Ithi ke lentokazi bese ithi hawu ophaya abangaka ngizobenzana bese thi lo bhuti awuzofika unikeze abanye osebenza nabo ngoba ngelinye ilanga ngikubona la ngakubona uhamba nabantu owahamba nabo ngicela usebenza nabo uzofika ubanikeze. Yathenga ne drink yamnikeza lo sisi. Bayifika lo sisi lapha emsebenzini ebese efike enikeza abangani bakhe labasebenza nabo colleague bakhe
ethi minani bafuna nawo phaya kuthiwa ngininike. Hawukusho bani naye kusho nje khona insizwa ngishelayo yabo achaze khona insizwa ngishelayo lapha ithe nje angininikeze yabona. Bese ke lo sisajwa njalo ke maye ngasiphethe isikhaftini njengenjwayelo lapha maye lapha afika ifice lensizwa bagcina ke sebenikezana inamba ngoba insizwa mishela at the end of the day isuke ifuna nenamba ezokwazi ukuthola kuyona. Acela inamba lo bhuti mayezisho lo bhuti uthi uSimon Murwa noma Murwa. Lentokazi mayisho ithi wathi lo bhuti uSimon yena wakwaMurwa, angazi noma Murwa noma Muruwa, kodwa wase Nigeria wangaphandle, qhamuke eNigeria. Wayehlala lapha eflatini ezansi ePoint, lama flat njengapha mawuza ngathi uya ngakule ndawo yogagasini. Ithi ke lentokazi yathi mayifika ke emsebenzini bese inikeza noza kwabo yabona. Bese ke iqhubeka ke nokuthi makuyi lunch ize la egarage ifike ithenga uphaya. Inokumfica njalo lo bhuti lo, inokumfica nje ngo-12 ngoba yanti mayimbuza ukuthi hawu manje wena ngo-12 usuke wenzani la, uthi lo bhuti hayi mina ngisuke ngize kuwe mina, nami ngisuke emsebenzini la engisebenza khona, kodwa ngo-12 ngiyazi ukuthi wena isikhathi kuyenzeka futhi ngifike la mina wena ungafiki. Kusho lo bhuti esho kule ntokazi, ngisuke ngize kuwena, jabulela nje ukubona njoba ngisho ukuthi ngiyakuthanda ngifisa sithandane. So ke kwahamba lo sisi lo bhuti esenenamba lentokazi ebese kwazi ukuyibhalela lo bhuti, eyibuza ukuthi uyeza negarage namhlanje ngelantshi yakho. Ithi le ntombazana hayi angizi namhlanje ngesiphethe isikhaftini. Lo bhuti ayikho inkinga. Mayithi ngiyeza mayithi intokazi mayithi hayi ngizothenga uphaya ngoba angisiphethe isikhaftini namhlanje. Ithi lensizwa hayi kulungile ngizoza nami ngizokubona. Befike bedibana ke garage. Lensizwa ifika ithenge kwesinye isikhathi ithenge ophaya mhlambe nezinye izinto nje nama chips nani ebese inikeza lo sisi. Kwesinye isikhathi kuthenge kube kuningi inikeza lo sisi ithi uyonika abangani bakho. So lo bhuti wagcina intandokazi yabo lento yamantombazane yendlundlu, sithi indlundlu ngapha ngakithi, yani yokuthanda umuntu, yokuthanda iseshi. Amantombazane anjalo abantu besifazane abantu besifazane bathi beumngani wakho wena sisi, ningabangani nje belazi nesoka lakho, kodwa bese bakhona insizwe kushelayo. Lensizwe izothi mingenisa ngabo ibenzela izinto ezinhle bese beyithanda bengabi nendaba nesoka lakho, beze bekutshele futhi ukuthi iqome lensizwa yabo awufuni usibaro omusha nani, niyayazi ukuthi ngikhuluma ngayo mos. So ke lensizwa ke yagcina isithandwa yilabangani, I mean colleague balosiswa amabaso, yagcina isithandwa labo colleague. Angithi uyabona ukuthi kuyo yonke lento ayikho into embi, ayikho into esolisayo futhi. Ayikho nje into esolisayo ukuthi at the end of the day ngaba khona into embi la. Ayikho. Ilensizwe gentleman ayijahile futhi. Ayimqini lo sisi ukuthi hayi manje ngiqoma cha, ayimqini. Iyafika egarage ifika imthengele, imnikeze, iphinde ithengele labo sisi asebenza nabo lo sisi. Uthi ke lo sisi bagcina ke nalabo sisi abanye sebenokuyithanda ngesikhathi nayo lentokazi bithi mayi itshena lo bhuti ngeSMS. Lo bhuti mayebuza athi uyaya negarage namhlanje, ethi lo sisi hayi ngiyaya ngoba isikhathi nanginaso. Bese bethi laba hawu uthi base kuzoshaya u12 bese bethe ucolleague makusetshenzwa lapha emkhunjeni, bese bethe ucolleague hawu manje base lapha emkhunjini babesebenzela iagent ne, ngoba khona ama agent amaningi lapha besebenzela iagent. Uthi ke lo sisi bese ke ocolleague mase kuzoshaya u12 nje ocolleague bebuza ukuthi hey awuyini egarage namhlanje, bese lo sisi hayi ngiyaya.
bese bethi asicela ukuphekezela yabo kube naleyo nto nje sicela ukuphekezela bagcina sebemphekezela ke lo sisi thothi babili noma bathathu ngaleso sikhathi abanye bavilapha ke kodwa abanye begcina bemphekezela lo sisi efike lo bhuti uSimon Murwa lo afika abathengele izinto abathengele ophaya yabo nje mabephekezele lo sisi egarage ngelinye ilanga ebuya ehamba yedwa wathi ngelinye ilanga lo sisi elantshini lo wababaso esuka emsebenzini elantshini egarage wahamba nenye ingane yaseLamonti asebenza nayo eyayingajwayele ukuhamba lo bhuti wafuka wathathwa yiyo le ntombi amehla wavela wafuka wathanda le ntombi le yaseLamonti ehamba nalo sisi angithi uyabona ukuthi up to now ayikho into esolisa lo sisi ukuthi khona inkinga ekhona kodwa nje kukhona lento kuthiwa coincidence ukuqondana kwezinto ngoba izinto mase kufanele zenzeke kufana nomuntu mayesezofa umuntu mayesezofa baningi abantu uyawuthola ukuthi mawuthi ufunda umla njengo Khrizani the freedom fighter uKhrizani ngesikhathi elimala that person wayegadwa strong Khrizani but the time ezolimala ngo93 lapha eGoli ezolimala wayehamba yedwa engekho amabodyguard noma ke kukhona kodwa nje umuntu mayesezolimala kuba khona into unusual akayenzayo mayesezolimala nje umuntu ngisho ngabe kuthiwa yi-owner eligadwayo kodwa ngesikhathi esezoshawa kuba nento unusual eyenzakalayo so ke lo sisi wamabaso uthi wayesehamba nomngani wakhe lwaseLamonti mabefika abathengele lo bhuti kanti lo bhuti useyithandele umngani abathengele ophaya no drink bebuyele emuva ke emsebenzini so nje kwase kuba yileyo mpilo ke ezeshela ke lo bhuti bese indaba ihamba angazi ukuthi yafika kanjani kodwa indaba izihamba ifike kulo sisi waseLamonti ukuthi le yansizwa njalo ejwaye eshela usibanibani uSimon Murwa usethanda yona angazi ukuthi kwafika kanjani kodwa usethanda yona wahamba isikhathi la emsebenzini lentokazi ingakaqomisha uqoma ingakamqomi lo bhuti lentokazi yamabaso le ejwayele ukuyegara ingakamqomi lo bhuti kodwa nje kushuthi nayo ngoba yayisimthanda ukuthi lo bhuti wayengacindezeli ngoba ngelinye ilanga ithi babeke beyibuza abangani bayo laba esebenza nabo ukuthi hawu lo bhuti lo bhuti lona lo uMurwa Simon babembiza ngoSimon uthini ngaye lo bhuti uyakuthanda phela mfethu yazi sesidlile into zakhe yabo uyaphila uyasithengela ilunch nani bengazange beyicele so uthini ngaye ethi lo sisi nami ngiyeza ukuthi ngiyamthanda manje so ngelinye ilanga emsebenzini around April ngabo April nje ngawo 2009 lo sisi lo wakwamabaso walwa nale ntombazana yaseLamonti bebanga lo Simon balwe emsebenzini balwa emsebenzini kulwesithathu umhla ka13 that was 13 May sengabo May 2009 balwa lo sisi nale ntombazana yaseLamonti bebanga lo Simon abangamqomile bobabili akekho athandana naye la uSimon kodwa ushela lo sisi wamabaso kodwa sekuzwakela ukuthi nale ntombazana yaseLamonti wayethanda angazi ukuthi kwafika kanjani kuyona so balwa ke bebanga yena bathi mabelwa labaze bashana nangensimbi emkhunjini ke into yakhona insimbi bashayana ke nangensimbi base beyamiswa ngakusasa bathi babuya ngolwesine emsebenzini bobabili labo sisi bafike bamiswa kushuthi ngaphambi kokuthi labo sisi belwe lo waseLamonti elwa nalo sisi wamabaso uthi lo sisi wamabaso lo bhuti lo uSimon wake wacela yena wathi kwaku April nje kuphela kwenyanga wabacela ngolwesihlanu wathi kusasa ngicela manje ngasebenzi
ngicela nize edrobheni eThekwini, ngifuna nje uwoza eshop losisi wamabaso lo wase-Phosha Bustini ohlala eMlwazi kwa-GG. Wathi ngicela uze edrobheni nabangani uze nje nabangani bakho noma ngaba bangaki laba nje ojwayele ukufika nabo egarage. Ngifuna nje sizoyibusela sijabule. Nangempela lo sisi weza ngakusasa edolobheni, weza nabangani bakhe kodwa wayengekho lwaseLamonti. Ngathi wayekade ebusy ngoba babengakalu. Baye edrobheni bagcina bebathathu shuthi lo sisi wamabaso waya nosisi abawu2 asebenza nabo abamaziyo lo bhuti owake wabathengela futhi uphaya hayi kanye. Uthi ke lo sisi bafike wabajabulisa edrobheni, wathenga inyama badla wabathengela neziphuzo. Bathi sebehamba ntambama wabanika 1000 rand, wathi hayi nansi imali yetekisi ukuthi nigibele bathathu. So ke nabo labo sisi base bemconvince, nabo labo sisi base beyamconvince lo sisi wamabaso. Yabona ukuthi manje kade lijatshulisa umuntu oshela umngani wenu ebese nani senithi umngani wenu hawuqoma umngani lo muntu right. So nabo ke basho njalo. Vele ke lo sisi uthi wayesemthanda lo bhuti, kodwa inkinga lo bhuti wayengamxini nje ngokuthi ayinqoma hayi wayengamxini. So ke kuthe mabebuya lapha eThekwini ade bakhiphile lo bhuti, kwase kuzothi ngomhla ka13 May balwa ke emsebenzini lo sisi wakwamabaso elwa nale ntombazane yaseLamonti eyayisitholile ukuthi nayo kanti uyayithanda lo yabhuti. Balwa ke bebanga lo yabhuti, angazi ngxabane yasuswa yini kodwa balwa. So ke balwa kuLwesithathu mhla ka13 May 2009. Kwase kuthi ngoLwesine bathi mabefika nje emsebenzini lo sisi wakwamabaso bafike babezele tally office, bafike banikezwe incwadi ezibamisayo. Bafike banikezwe incwadi ezibamisayo ukuthi niyamiswe emsebenzini, niyoze nibuye uma senibizelwe ekomidini eliqondisa igwegwe ku-disciplinary hearing. So ke uthi ke lo sisi mabeqeda nje ukuthola lezi incwadi kusesekuseni athi bangena u6 babizwa nje ngo8 banikezwa lezi incwadi. Sekufanele manje beze njani bebuyele endlini. Bese lo sisi vele efonela lensizwa uSimon le emshelayo yangaphandle. Eyifonele ethi yazi sengimisiwe ngila emsebenzini kodwa sengiyajika ngiendlini. Ithi ke lensizwa yini kwenze njani eksene kangaka. Uthi lo wesifazane ayikhathela. Uthi ke lo wesifazane naye ngimisiwe ngibe nokulwa nje nomunye uzakwethu, so simisiwe sobabili sengiyendlini. Bese lo bhuti hawu yazi bengithi ngizokubona ngo12 ngelunch, kodwa ke ngicela uze la egarage, ngizonyuka mina ngize egarage, ngicela uze egarage sidibane khona. Hayi nangempela lo sisi asuke emsebenzini anyuke eze egarage leli lodubo. Efike khona 1 2 3 ethi sanda kufika nje lo sisi bese efika lensizwa yansizwa yaseNigeria. Efika imbingelela isiya bese ibuza ukuthi hey kwenze njani. Siyachaza ke lo sisi hayi ngilwe nosibani bani kanje. Bese bexoxa bese lo bhuti ayi usujahile niphokuye endlini. Ethi lo sisi hayi angijahile phela ngoba vele bengiwumuntu ozoze buye ntambama endlini ngo5 sengiphuma emsebenzini.